Shono. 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 Shon. Shon. Sanibona ingane zakwethu. Mina ngibone ngokuthi nisuke le King Dinuzulu nize nizofika la ukuthi niyahlonipha futhi ngiyazi inhlonipho nizoqhubeka nayo. Angizukusho okuningi ngizosho lokho ngikhuluma nenhliziyo yomuntu othandizwe. Angikhulumi nomuntu otshalwe la ngoba njengoba nibona ngiza ngifika late nje abanye begxeka. Abazi mina ukuthi nganikela ngempilo yami ukuthi noma ngafa noma nini namanje ngoba ngemela kungaqhuma isibhamu lapha phezulu ngifi. Kodwa khona umuntu ohlalela ukugxeka. Hlalele nje ukugxeka kuphela. Ake simo ukugxeka, ake uyibuke wena uthi wenzani. Ngeke nisuke izwe lingaka. Ngoba phela umuntu uzokhuluma umuntu nikuthatha kushoyo noma ningakuthathi. Kodwa singathi sesila bese sehlukana phakathi. Angikhulumeli umuntu njalo. Okay, hayi sengimzwile. Hayi sengimzwile. Sengimzwile bafowethu, sengimzwile. Besitsheliwe ke kodwa nje kukhona nje nesandla engisibonayo lo qala ukumemeza kuqala. Besitsheliwe ngabantu bepolitiki abeza la sithi sihlangene thina singosopolitiki abehlukene. Thina sibambene ngezandla. Bona beze bezofuqa eyabe agenda eceleni. Cela lokho ke singakwenzi kodwa ke angizile ukuzokhulumela abantu la ngizoyikhulumela mina. Wengane zakwethu ngicela uqale ngidlulise mina okukhulu ukuthokoza kusisa uMangobese. Mqungebe ngiyabonga dadewethu. Abantu bayazama ke ngamandla ukusixabanisa mina noMangobese. Hayi kimi khohlwa mfana wami akulula nje. Akulula ngoba izinto engizenzayo angiyithunywa. Ngiyayikhethela ngiyindoda. Uyabona njengoba ngasukumela izwe ngimncane kuze kube namhlanje. Abanye bangibona lapha ngoba sengilekelela uMangobese sekuyimabaza ubuso bami. Ubokuhlehla ubuyele ku2016 2017 uyofunda amaposti kaTshatha ukuthi uTshatha wayibhala thini mayikhuluma ngami. Abantu bengakangazi. Angifiki mina nokusebenzela umphakathi. Angifiki futhi nokuxovwa. Angixoveki, angithengeki. Ayikho imali elingana nobudoda bami. Angeke zibe khona. Wonke umuntu ofuna ukunginika imali ehamba nombandela ngiyayibonga. Umuntu onginika imali yokuthi angihambe nezinsizwa ngiyokwenza umsebenzi othile somewhere ngiyayemukela. Kodwa make yaba nombandela wathiwa kuyenza ukuthi ngaleyo mali angibe ngisayithatha ke leyo mali. Hayi namhlanje sukela ngimncane kabi. Niyabona udadewethu uMangobese ngingomunye wabantu abasuka kwaNongoma ngeyami imali njalo mayebize imarch ngize la. Le ndoda yahlupha, le ndoda leyana. Ukhona umuntu ohlala ethatha impepho yakubo nje ezoyishisela bonke abantu. Kanti impepho kuyona niyasemsamo bakwethu. Njalo le ndoda ishisa impepho le ndoda lena. Hey ungathwali ngathi wendoda. Siyabonga lapho mfowethu siyabonga akwedlule lokho bafowethu. Mina isiphiwe uNkulunkulu angiphe sona emhlabeni uthando. Ngiyesekana mina bafowethu ngeseka ngisho abantu abangengeseki mina sidala. Ngisho ngangeseki mina yoqhubeka ngweseke udu. Ngiyesekana. Njengoba nibona ngihlanganisa insizwa lapha phezulu, angiyena umnikazi wale March. Ngizokwenza engakwenza ngomhla ka24 March 2025 mhla izalwa lenhlangano okuthiwa iMarch and March. Ngafika ngazoyeseka. Namhlanje ngithatha insizwa ezigibelela ngemali yazo, eyishiya imndeni yazo, eyishiya abazali bazo, eyishiya izingane zazo, zathi sizomlalela uphakela umthakathi mayetha kuyosekwa lenkosazana. Uma uthi ke wena uzama ukungixabanisa naye, uzoxabana wedwa nomoya omubi. Mina ngikhulumi noMangobese zonke izinsuku ngoba ungumfazi womuntu. Ngeke ngikhulume naye zonke izinsuku. Kodwa umyeni wakhe ngiyakhuluma naye. Ngiyameseka akusoze futhi kwaba nengxabano phakathi kwethu. Ngeke kuze kwenzeke. Mina ngiyindoda. Ngafundisa ukuthi ubudoda yini. Ngeke ngihlale nginamathele emfazini womuntu. Manje manje ngangibona eduze kwakhe ingoba umfazi womuntu. Ngeke ngikwazi ukuhlala nginamathele kuyena.
So bonke ke laba abakhathazekile ngicela behlisa umoya, laba abakhathazeke ngempela ngicela behlisa umoya. Wena onomoya omubi khululeka. Umoya omubi into nje yayikhona kusekhona ushaka lapha ezweni. Into engeke iphele. Lapha kusasa sizoba ne-press conference, sizonichazela ukuthi njengoba bathi sisegoli sisebenze kanjani, inhlelo zensizwa nomnsizwa development foundation kuya phambili zime kanjani, njengoba sibizwa izolo ngajika eStanderton. Sengibuya ngiza la eKwaZulu ngajika eStanderton ngibizwa ngo9 ebusuku, Thuma ingameli uyangifuna. Kusasa ngizonitshela ukuthi sikhulume sathini nomongameli. Mina bengimele nina, akukho futhi okunye engumelayo, angithengeki, angisoze ngathengwa, ngiyoze ngihambe la emhlabeni ngoba kwandabandaba yimina engithethe idlozi. Ngeke ngithethe idlozi kwandabandaba ngazi kahle ukuthi sengidayise ngomzabalazo. Into engeke iziyenzeke leyo, angifiki nemali, ngifuyile mina webakwethu, angidinge imali. Ngiyabonga ingane zakwethu.